Yo. Hayi mara Shem mina yazi sengiyazonda ukuhlala eSoweto. Mangizolibele ngibonana nokusobakho TK. Why like ngihamba nje la ngihamba khona nje utholakele. Hayi man uyabhora man Shem oyathina. Uthumana nabo nomusa ukuthi bazokhuluma nami. Angifuni ukukhuluma nawe. Ayi uyangibhora man. Hayi Rose. Sawusasho ukuthi hello. Ungayenzi lento right. Mara phela manje uziyazi dala manje ufuna ukuringa nayo kancane ngicela nje uxolise lento engiyenzile ngoprudence bana ngikukulima yazi indaba manje uprudence manje dala ishayile ngami mara hayi ukuthi mina bengishayile hayi ukuthi uzokusuka la leyo mistake yabo atsemtheka ntonyana mara hayi azi amanye ngicela uxolele nje Rose sicela silungise ngikho le ndaba kaPrudence. Mina TK ungangihlanyisi mina uzongitshela ukuthi ngizokhohlwa ngoPrudence ngale nto yakho boyenza noPrudence. Yinja. Mara Rosa. Yinja wena. Sise Hayi Rosa. Yinja. Uyanginyanyisa man. Yo. Mara Rosa makancane. Sisenge kahle kanti mara lento yenza yini? Askisi Rosa, ngixolele. Naye Prudence ngixolele yabo. Ngoba nje soyithumile mistake into usiyenza. Ngazi nje usenza. So askisi. Shem sovela wangibangela nje isifutha futhi hayi. Ngicabanga ngayo le ndaba ongitshela yona nje indlela ngicabanga sise ngayo lento oxolisa ngayo cause nje lento yenzile nje TK ushama waswabi yazi. Yeah. Mara Rosa sahambisana nokuhambisana ke. Sukaleyo hayi. Mara fe